We good. Wena Mdu, siqale la. Imali ngipha wena ngesikhathi sakho uma ekuthanda wena. And mina angikwazi kuyimela leyo nto. Kwebisithupha wena embhedeni hayi khona. Yazi udlala ngami. Udlala ngami shem. Yazi udlala ngami. Ushaya 1 5 minutes nje nyani usulele. Mina kumele ngiyivume leyo nto. Ngiyivume mina leyo nto. Imali, wo. Nesikhathi sakho nje Cela sithole. ukubuza phela nami. Buza. So ave kuyinto ebekumele sikhulume ngayo leyo as i-couple. Like why kwamele ungizise phambi kwabantu Wow, wenzela okay. uzongihlambalaza? Sesinesikhathi singanani sithandana awuyiboni wena into wrong. Why ungasho ukuthi kukhona oku-wrong Hayi bo. ongahambi kahle? Awuyiboni wena into wrong ezumjitha. Bafo wena Ngicela wena sibuyele nakule ukuthi angikunikezi imali. Unika ngesikhathi sakho uma ekuthanda wena. So mina kumele ngibhule ukuthi udinga imali wena. Awazi kodwa nawe bafo ukuthi imama liyabhejwa. Ngiya understanda you don't think on your feet, but nje ngokwakho nje, your own general knowledge, awazi ukuthi umjida have more powers ku relationship mededela imali. Imama liyabhejwa and imama nali liyakhala manje phambi kwethu lithi inkonzo azikhali. Leyo yintsha ke leyo. Leyo yintsha ngiyi-understand nokuyi-understand. Awuyazi wena uke walibona nje imama likhathele the next day, ubone ukuthi ya kusho ukuthi ngempela ngempela buvaya bezihamba ngoline, because you know when you are engaged with someone, the next day you know they are not up to anything, they just like exhausted because you play your role, man, you play your role, man. Now uvuke, man, ube busy, man, be angi-understand. No, mina bafo into engizokutshela yona ukuthi into engiyaziyo besi happy, yes, like besijabulile sonke, ayikho futhi because ezinye izinto uthola ukuthi siyakhuluma.